Esinye futhi isigameko sokudlwengulwa kwengane encane yesikole kulokhu ke eMbali eMgungundlovu okuphoqa amalungu omphakathi kuba angene emgwaqweni abhikisha ethi umsolwa enganikwa ibail. Akugcini nje ngokuthi kuba nokubezwe base bagcine bebulewe abantu besifazane. Esicabanga ukuthi njengombutho kumele siziqinise inhlaka ezifana no CPF. Kuthiwa lesigameko senzeke endlini zangasese zesikole lapho kuthiwa Uthisha lo ngumfundisi futhi ephoqe khona le ntombazanyana ngezikhathi zesikole wayeklinya ngaphambi koyinukubeza ngokocansi. Le ndawo yaseMbali ngaphansi kwesiteshi samaphoyisa ePlesisla ebalwa kwahamba phambili egamekweni ehlobene nokunukubeza ngokocansi kwaZulu Natali. Uthisha sonke isikhathi kumele edlale irole kuba umzali. Kuyamangaza ke futhi kuyihlazo nechilo uma sesothola ukuthi ke umsolwa usoleka esikoleni futhi abuye abe uthisha. Leli cala lihlehliselwe uLwesine oluzayo lapho umsolwa kulindele ukuba afake isicelo sebail. Lo msolwa usagqunywe esitokisini. Ezindabeni ze SABC nginguVusi Khumalo eMgungundlovu.